Namhlanje kuzokwakha ubuhlobo-ke la. Sicabanga ukuthi ubuhlobo buzokwakhiwa la, akuhlakazwa lutho. Sizofuna-ke ubufakazi obuzokwenziwa intombi yakwaKhumalo ibhekise esizweni yakwaNgoma, icela isizwe samaqaba ukuthi namhlanje iyaphuma kwaKhumalo ingena kwaKaNgoma lapho usiyoba umfazi khona, izale iy'ngane zakhona. Ngakho-ke ngizokubiza entombeni yakwaKhumalo ngokuza kayo phinde wesibili, uma sekizabuzo wesithathu singaphakamisi yenza uphawu ukuthi yamvuma uNgoma, okusho ukuthi yobe imali-ke ngo. Kodwa uma ngibuze kahle ayithandi ngavuma, uma ngibuza futhi okwesibili siyavuma. Uphawu lolo ngenhlonipho-ke, ngoba siyabona sekukhulekile kodwa siyagana intombi siyazithanda la kwaNgcobo. Angiwasebenzisa amagama sokuthi siyibonga ngoba manje awuzwakali kahle into eqinise kangaka wasebukhosini, sivele simgabhule ngegama yithi ihloniphe esizweni sihloniphe. Ntombi yakwaKhumalo, angizohlonipha-ke uNgoba kuphela, ngingakuhloniphi nawe, ngicela ungasebenzisi igama, ngizosebenzisa isibongo ngoba manje uzokwendela ebukhosini kwaNgcobo. Yazi-ke nawe usuke ebukhosini kwaKhumalo, kodwa phela kubukhulu noma kwaNgcobo. Ntombi-ke yakwaKhumalo, uyabuza umthetho ukuthi uyamthatha na uNgcobo ukuthi abe umyeni wakho na? Ngiphinde futhi ngibuze, ntombi yakwaKhumalo, uyabuza umthetho ukuthi uyamthatha uNgcobo ukuthi abe umyeni wakho na? Ayike, uma sengibuza okwesithathu ungaphenduli-ke, ngokwakho lokho. Uphuthuma bowungakhohlwa. Uthi wesikhathi Mendo wakho. Thina sobe singasekho, sengoya komkhulu, ngiyosho ukuthi hhayi. Balele. Balele. Ngisho kokugcina-ke anginayo ibhansela amakhosi. Awuyibheke-ke insizwa kaNgcobo. Ungadideki esawini. Sengisho kokugcina-ke manje ntombi yakwaKhumalo. Uyabuza umthetho ukuthi uyayithatha na insizwa yakwaNgcobo? Wena thande. Angishaye. Uyilalele le. Amina, hlabelani. Amina. Thank you.